Isigameko sokubulala kaQiniso Dlamini saqoshwa ngomakhalekhukhwini kubonakala uDlamini nabanye abafana bese kuba uGad Simpson umnikazi weplazi ephethe isibhamu kuzwakala ukuqhuma kwesibhamu siqhunyiswa uSimpson noDlamini ubonakala eshaya uSimpson bese kuba khona ingxabano noDlamini uyabonakala ewa ngenxa yokudutshulwa ofakazi batshela inkantolo ukuthi uDlamini wayolanda inkomo zakube iseplazini lomlungu ayigcinile ngoba zidle eplazini lakhe. Ummeli kamangalelwa uthi uSimpson wayesatshiswa yileli qeqebane labafana ngaphambi kokuthi kudubuleke uDlamini ngephutha. Bathi uSimpson wayivikela yingakho waqala wabaxwayisa ngokudubula emoyeni kanti umbuso wona ukholwa ukuthi uSimpson wayevele nenhloso yokudubula njengoba walanda isibhamu waphinde wasebenzisa futhi ngemuva ukubulala uDlamini waphinde wasabisa abangani bakaDlamini. Umbuso ukholwa ukuthi belungeke lube khona uzinzo emphakathini uma ngabe ekhishwe ngebhail uSimpson. Ekugcineni manje imnqabelo uSimpson ibail. Beku right vele ukuthi angayithola ibhail cause asikho happy ngoba umntwana uthe mayihamba akukho sikubonile akukho kusijabulisile nje kahle kahle. Kungekho kusijabulisile thina mina njengomama omncane wengane. Akukho ngisho isincephezelo esincane abasilethile sokuthi bazosincephezela kanti nakubaba akukho nokodwa basikhokhela khona. Ngaphandle wenkantolo bekukhona abamaqembu ezombusazwe ahlukahlukene efuna ukuthi umangalelwa enganikwa ibhail. Kulindele ukuthi uSimpson abuyele kule nkantolo efanayo ngenyanga ezayo. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eGlencoe.